Yini inhloso yakho kahle kahle weqhawe? Ufuna ukubonana, ufuna ngiqinyeke. Ufuna ngiphelele mfowethu. Wanginika i-challenge ngaka. Vimbephi wavuma mntakama. Wathi uthatha uthando lwami ungcinele lona. Selukwedlule yini imgcine lami. Ngabe usujola nobongana wasithole. Vimbephi wavuma themba lami. Wathi uthatha uthando lwami ungcinele lona. Selukwedlule yini mnguni wami. Njoba usuhlala nomphensi emgugwini. Vimbephi Dali, ufuna ngikwenzeleni ukuzunele. Vimbephi kanti ujola kanje. Ngoba nginothando, ngizonika bani lothando lwami. Ngoba nginothando, ngizonika bani lothando lwami. Ngabe umkhwekazi unesandla yini? Mayajakazi ngibuze bani pho. Ufuna ngiqinyeke umthetho wakho, ufuna ngiphelelwe. Hayi kulungile mfowethu, ngikhathelezwe. Yini inhloso yakho kahle kahle weqhawe? Ufuna ukubonana, ufuna ngiqinyeke. Ufuna ngiphelele mfowethu. Wanginika i-challenge ngaka. Vimbephi wavuma mntakama. Wathi uthatha uthando lwami ungcinele lona. Selukwedlule yini imgcine lami. Ngabe usujola nobongana wasithole. Vimbephi wavuma themba lami. Wathi uthatha uthando lwami ungcinele lona. Selukwedlule yini mnguni wami. Njoba usuhlala nomphensi emgugwini. Vimbephi Dali, ufuna ngikwenzeleni ukuzunele. Vimbephi kanti ujola kanje. Ngoba nginothando, ngizonika bani lothando lwami. Ngoba nginothando, ngizonika bani lothando lwami.